Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Africa worldwide umhlaba wonke jikelele sithi cha asingabi nomona ngoba nakho namhlanje sihamba nodokotela uMhlongo ngokujwayelekile ke odokotela baye bethi uma nina senilahla ithemba kubo kodwa kumina bayafisa ukuhlala bekuvuselela ukuthi abakwenza kuyiqiniso kangakanani. Uzothi omunye umuntu kungani pho uMhlongo ezomane ehambe nani mayeyokha imithi noma ehlathini nalapho kuyingxenye yokuzibophezela kwakhe day 1 efika ukuthi yena umlaphi wendabuko osebenza ngamakhambi nangeqiniso onganikeza abantu into ezibulalayo futhi ongaqoli umuntu. Yinto kahle ezayishumayela ukuthi isho ngiyehlathini mina ngiyonikhokhela njengosiyaviva uthi nifike nibone nangendlela engikhanga imithi kodwa amasika athile engafanele agaguleke noma abonwe abantu iwona ke sobe sesincisha ukuthi angabonakali. Kodwa ngifuna ukuhamba nani njengelinye ilanga nibone ukuthi hayi ngempela lento siyilanda eSouth Africa enye siyilanda emazweni kanjalo kanjani. Namhlanje ke besinaye la uNjomane ezohlwanyela noma ke ezokha ke imithi ethile. Njomane sikubingelele sikwamukele bese sikupha ithuba ubingelela abantu eNingizimu Afrika. Mapholo bangicela ukubingelela kakhulu kuwena mfowethu, ubingelele namadlozi uhamba nawe inyanya uqobolazi ngoba umuntu nomuntu ngisakugcizelela la ukuthi mayephila usuke ngayiphileli yena kodwa kusuke kukhona abantu abangemva kwakhe okuza umuntu ukuthusa into engozini nje akusikona ukuhlakanipha kwakhe nokwazi kwakhe kuphela kusuke kukhona abantu abahamba nayo. Ngiyabingelela nje kubantu bonke emhlabeni wonke kuSiyavimba TV kwisikhondla khondla ubingelela udokotela uMhlongo umzukulu wamakhehla amabili sikokoko kuba umzukwane nomakholwa eDlanzana uyena lo bingelela ngaphakathi mapholoba njengamanje nanokuthi akukho ngifuna ukusho mapholoba nokubambezela nokuthandabuza kakhulu kodwa ngifuna uqale ngibonge nina ukuthi bafowethu le ngiyakhona nihlezi nikulangazelele nokulangazelela ukuthi njalo abantu bazi ukuthi uDr Mhlongo isiphi step esinyathayo noma isiphi step esilandelayo aphinde asithathe futhi ngiqonde lokho ukuthi basoka nje ngizohlanganisa ngenza zonke izinto kodwa nilekele la emva kwami ngoba ngifuna abantu baseNingizimu Afrika nabasingaphandle babone uhambo lethu ukuthi uhambo lomnyanga lihamba phi ligcina phi. Ngiyabonga kakhulu mapholo biloko nje ngikubongayo kunini. Kuyajabulisa kakhulu Njomane uthe kuthina ngoba vele sesiyaphuma singaphuma kuqala shiye wona amathwasa akho equkula imithwalo yakho nokunye kodwa into senkulu engiyifundile namhlanje ukuthi uthisha Njomane bengingazi mina ukuthi ufundisa kanje yazi ngibone isho ukubanjwa kwepiki ukubanjwa kwegeja na izinto ezikhulunywayo nibuye nisixoxe lithi hayi phumani phela manje khona sifuna ukukusho la usiko lokukhala umuthi akufuneki lizo umuntu ongathwasanga iqiniso mapholoba akufuna libone konke okunye siyakufihla mapholoba. Cha Njomane ngiyafisa ukuthi sikhe phezulu odabeni othe namhlanje uzolixoxela abantu ngoba sekuyakuvumela sonke lesikhathi ubusemgqigqweni waleyo nto. Ake sikhulume ngento ethi yini oyiphathela abantu kusuka namhlanje abathi nje thina kaNjomane sifuna ukungena singenela okubalekile. Angiqale la mapholoba ngenza iwarning yomuntu obuka le video ukuthi makuthi into ekhulunywa kule video ayihambisana nawe ngicela umesana uyedlule and angimncengi futhi umuntu ozodlula pholoba ngithi ngempela ngiyacela ngicela ubuke le video ngoba mawukuthi ayihambisana nawe kuvela izile kuwena. Mapholoba ke ngiphathela abantu ke namhlanje into ebaluleke kakhulu esengihambela iminyaka emibili egcwele mapholoba ngithi ngizamela abantu ukuthi ngibalekelele mapholoba ngayo yonke indlela. Mapholoba angilali ubuthongo mina ngilwela ukuthi entweni enginayo angibheke ukuthi yiphi into engizoyiphatha ezohlula le ilekelele ngaphezulu kwale elekelelayo mapholoba. Ngamanye amazwi ngizothula lokhu ke mapholoba ngikuphathela abantu ukuthi kukhona impakamiso entsha ceke mapholoba ngikhona impakamiso entsha ceke kodwa engamdinga umuntu othi mina ngixayekile ngisebenza engamdinga umuntu othi angithatha into idinga umuntu osebenzayo nomuntu onebusiness. Naba abantu bayaxoshwa bayakhishwa abanye ngidinga lonto ukuthi lezi izitolo obona igcwala wena ngambile mina ngayolanda into ezolekelela ukuthi noma sebekushile nesitolo sakho kodwa phela hlala uqhubeke nawe kuzame ukuqhubeka yaphambili. Ngamanye amazwi angifune umuntu ozothi ngixayekile angimfune umuntu ozothi anginalutho leso sikhathi sesiphelile kwamanje ngisabhekene nalo muntu othi mina ngifuna ukukhulisa ibhizinisi lami ngifuna ukuba nezimoto ngifuna ukuba nayo yonke into ngifuna yena ke mapholoba ngoba le siphakamise kunazo esabantu abazaziyo ukuthi bafunani abazaziyo futhi ukuthi yini abayiqondile abaziyo ukuthi bafuna kuphela lo nyaka kunjani mapholoba ngenxa yokuthi insebenzo yakhona imile nje ifuna nje 50,000 rand kuphela sime lapho nje mapholoba only 50,000 rand kuphela no 7,000 no 5,000 only 50,000 kuphela mapholoba ilokho nje mfowethu. Njomane uyixoxa le ndaba sesiphume ehlathini
imoto ngiyayibona ziyabalayisha abantu bakho kudlula nabantu angathi bakhomba ukuthi bayakwazi lana balokhu bephakamisa izandla njalo bathi njuba. Uthema uyichaza kumina lento wathi umuntu kuyoba nezinto eziyoba mqoko ukuthi akayiphathi. Yes. Ngase ngiyini ukuthi kuyoba kuningi ke wasungitshela nje ngento eyodwa sikhuluma offline uthi hayi no. Fana kithi manje ngifuna ukunikeza abantu into yokuthi angalokhe ehambe khokhobe emsamo seyosho lokhu noma engalokho ebiza umalume ukuthi malume ngicela ungishisele impepho ucelela ukuthi kodwa kakhulu into engifuna ukuyenza mina ngifuna ukuthi umuntu abe nesithebe sakhe esiyoba uhulumeni siyoba impendulo siyoba ikusasa lakhe isikakhulukazi laba abantu akade sebe kwi roof noma sebesesicongweni kodwa bayibona bebuyela phansi ukubabuyisela endaweni yabo kade nama truck amancane yonto ngilinganisele ngayo manje asezokwanda noma ubona ngathi amathenda akasawathuli mhlawumbe kodwa ngingakhulumi kakhulu kube wena oyichazayo nje Pholoba into engiyifunayo ayikho into engiyifuna kakhulu ngiyazi abantu sebajwayela izithwalo ezifuna amagazi ezifuna nako yonke lonto ngicela ukuqikelela lokho ukuthi ayikho isithwalo oyosithola kaMhlongo esiyolimaza izingane zakho asikho isithwalo esiyosithola kaMhlongo esiyolimaza impilo yakho silimaza unkosikazi wakho zonke izinto esisebenzisa kaMhlongo senza sure ukuthi ziyaphila izingane zakho bayaphila abakini akekho futhi umuntu ozoshona phansi ngokwempilo mapholoba lo sisiphakamisa esikhuluma ngaso sidinga isithebe mapholoba lese ukuthi mekuhlatshiwe awukho umuzi ongenazo isithebe mapholoba ugqoko uqobolalo mapholoba uyahamba wena uye lapha eTurban sesho uyofuna ugqoko mapholoba okuyisithebe leso sebenzisa mohlabini wenza into eyodwa ufika naso kaMhlongo lolu ugqoko lolu mapholoba ngisazochaza ukuthi anginaso isikhathi esanele kahle kodwa kube benginesikhathi esikanele bengizomtshela umuntu ukuthi le process akuyona iprocess ya 1 day iprocess ya 2 weeks ngoba ufika ngesabatha wena sizokwenzela omunye umsebenzi ufike nalesithebe mase ufika nale mali esizoyidinga kuwena mase uyahamba ugoduke emapholoba sikunika ukhambo ozofika uliphehle lapha ekhaya uliphahle emapholoba ungahlangani nomuntu wesifazane ungahlangani ungahambi imingcwabo ubhekane nalokho hamba emapholoba ungayi emsebenzini kodwa ubuhlala ekhaya kodwa isilili nje awuseqi inhlobo emapholoba mase uyabuya sozolanda umsebenzi wakho ubamba noma uke ekhaya emapholoba siyayifaka igopolo zokuthi lento siyenzayo uyayenza ngempela ngoba masikhuluma ngokuphakamisa ngedlozi idlozi sina liphakamela libuye kuwena ephupheni mapholoba mase siyakwazi ukuqhubeka nale process yokuthi siqedele umsebenzi wakho kodwa lilonke sidinga isithebe mapholoba mase sikudinga ngesonto noma umgqibelo noma ngalodethe sizovumelana mase uyahamba ekhaya isonto elilodwa ufike kwenzele imqatha ngesishoyo ngeke uyisole mapholoba uyothi ubuye uzoyilanda lento ekufanele uyilanda uzobe seyifike kuwena umyalezo ukuthi ngempela ikhona into ekufanele uyilande mapholoba banikeza inamba dokotela ngeke sakuchaza konke kakhulu wathi awuthwasisi ku social media kodwa umuntu akafika ekhaya noma akakufonela 067 165 74 85